Yo, ilona lephola lakhe aliselihle bakithi. Ngilona. Awuyazi inhle imoto bakithi. Pho ubuyena. Inhle imoto ifuza ukubiza ke le. Inhle. Ay, yabona namhlanje. Yabona udala uzobona ukuthi no man. I mean business wona mangithi ngiyamthanda. Guys, move on man. Ngimile la. Ngithi ngitshela intaba ngizofika ngihamba kancane mama ngithi ngizofika esekhona mase. Ngoba nali phula dengdesho. Mfana. Hello? Yebo. Kanti kuphi la kade ngifikile la and ngihamba kancane ngithi ngizofika ucawana kuqala. Ngisepholweni, uthe ngifike epholweni. Ukuphi? Ngisepholweni. Ufunani epholweni manje? Uthe ngifike khona nje. Ungena epholweni ngithe mina woza ngasepholweni angisho ukuthi ngena epholweni uyaba lepholweni ngene kulona. Bumni Kade abantu epholo. angiyazi mina ipholo mina ubona ukuthi ngihamba ngepholo mina. Oh, uphuma epholweni labantu, uphuma epholweni labantu. Ngithe mina hlangana ngasepholo angisho ngene epholweni labantu. Cha. Uzongifaka ikinga maqhamuka mnazo lo moto le uzothini manje? Kusho wathi epholweni. Ngithe ngasepholweni angisho ngalento nje. Wenzani? Uthe ngifike epholweni. Umthetho uthanda abantu bamaphola. Cha. Wenzani? Uthe ngifike epholweni. Ngithe ngase epholweni angisho ukuthi ngena phakathi njengoba usungenileke njengoba usungenileke kusho ukuthi uyintombi yakhe. Cha, angiyazi nami leya moto ngithe yakho. Mina nemoto mina siyafana ngihamba ngenyanga sonke. Bengazi. Awangiphoqa wena buka kuphathele ngiyakuzama ngiphathele Valentine ungangena emotweni zabantu. Sutshona bafana bamapholo wena. Cha. Wenzani pho ngikufica epholweni labantu. Ngithe mina ngase Mara ngonje wangakhulumanga kahle uthe ngasepholweni ngami ngafike epholweni. nawe wagijima kongena epholweni. Ofuna ukuyiyeka lento yakho. Ofuna naseqaleni ukukhumbula ngathi lapha ahlangane ngase KFC. Cha wena ungena ngaphakathi KFC. Usufuna manje usufuna o-street wise ngase imakutshanga sangisho ukuthi phakathi njengoba usungena emapholweni abantu nje. Kodwa ngonje wangakhuluma uthe epholweni. Ngase umnazo le moto le content ntshula ngizosho ukuthi uwe mina. Hawu mina kwenza le picnic lapha ngithenga ama scones lapha nama chips. Ngiyaxolisa. Asame sokwenza i-picnic lapha ngilehlathini ngifake blanket. Ha? Wena mali ngisakunikeza wena njalo unama plant usungena emapholweni abantu. Last time wangena eKFC usufuna street wise KFC manje. Ngathi ngase KFC. Ngolo ngakwazi ukukhuluma into zakho ukuthi ngakuphi isho straight. Hayi izohluka mina nawe